Well, guys, I've just experienced the most shocking thing of my life, or the most shocking experience of my life. Ngiqeda khuluma nespoke njengamanje. Ngithe nje le video angeke izilinde. So into eyenzakalayo ngisuke ekhaya ngiza la ePretoria etown yabona ngizogibela. So ngisuke ekhaya itaxi ifika ihlukanise eMamelodi abaya etown abaya ke pick up in town yabona ifika ihlukanise itaxi ngishintsha itaxi. So mangigibele etaxini ke ngihlale next to umunye ugogo nje yabona ufana nogogo wami, and but that didn't come like angikaze ngicabange lokwali ngihleli next to ugogo lona. So singakhulumi yabona. So endleleni angibuza ugogo wami athi uye Bosman, ngithi umtshelile udriver ngoba udriver ngiyazi adlule eBosman. Ngithi mina hayibo kungakliki kumina ukuthi hayibo waze lapha ukuthi ngiye eBosman. Okay, ngitshela udriver uthi ngicela ngishema taxini aya eBosman yabona. Udriver athi yena bekumele ngigibele itaxi ezodlula ePrince but it's fine. Yabona aqala thethe udriver kusho ukuthi ke ngithule ke mina ngivele ngiphela amandla because yabona mina wathi umuntu oqala wangithethisa ngiyaphuma nje lapho. Hayi ngivele ngibe defeated. Athetheke lo gogo athetheke aloke ethethisa udriver yabona. Ethi nje kumele umshiye nje ama-taxi na eBosman basho kacima eloku amthethisa nje amthethisa udriver. Ngimbuza mina ugogo ngithi wena uya kuphi ma? Athi nami ngiye eBosman yabona. Kulungile. Hayi acoce nami nje gogo ngazi ukuthi uyangazi yabona. Athi yabona lento yakho yokuthula namanje usathula kodwa nomndeni ngikahliki kumina ukuthi the only person who calls me by igama lami lesibili is my grandparents yabona. Hayi ngingakliki guys, ngingakliki ukuthi lo muntu ungazelaphi yabona. Eloku ethethisa udriver athi uzomshiya nje ama-taxini aya eBosman and stuff. Alwe no driver nje udriver okay fine athulule udriver. Ithi i-taxi idlule lapha eBlue Mall athi ugogo driver khona uya eBosman uthi uzomshiya ama-taxi eBosman. Ayikusho angisheke inkani ku-driver maye ngishaya lapha angihlise eBlue Mall ngihlike nayo ugogo yabona. Athi angidirect athi okay uzongena kanje ungene kanje kanje erank yaseBosman uzowathola erank yaseBlue Mall uzowathola ama-taxi aya kuphi eBosman. Angidirect nje kahle. Athi mangidirect kanjalo ngithi mina hawu awuye eBosman yini now sambisani. Athi gogo no uzongithola phambili mina uzongithola phambili ngiyakhona kodwa uzongithola phambili. Asimayiqeda lapho anginike u15 hayibo ngingabuza ukuthi why unginike imali yabona futhi ngingabuza ukuthi hayibo nginikelani manje ngoba ngicela ngemali avela nginike u15 athi uzogibela ngayo le mali moye eBosman. Hayibo ngingabuyelwa umqondo yabona. Hayi kusho ukuthi lapho ugcoke ingubo zesonto ezimhlophe ajike ahambe ngenye direction. Ngithi mangijika mina ngichubeka athi nje aceda ukusithela guys ngibuyelwa umqondo ukuthi did I just speak to my dead grandmother? Yo guys will probably think I'm crazy, you know. There's a lot of things esikhulume ngazo naloya mama loya ogogo wami. At the time that we're talking I didn't click emqondweni nami ukuthi lo muntu uzazelapha izinto kanje nami. Why lo muntu ekhuluma ngazo uyangazi? How does this person know ukuthi ngiya eThekwini and stuff? But angaze ngimtshele, you know, ziningi izinto price ezihlika manje uthi ayibo uthi qeda kusithela ngaklik ngathi ayibo did I just speak to a dead person? Angazi noma ngithukiwe njengamanje. I don't know how to react to this. I'm in shock. If it ever happened to you, like guys, is this real? Did it ever happen to you ukuthi wena ukhulume nomuntu ongasekho emhlabeni? And to my shocking surprise ngifikile etaxini eBosman ibu 15 rand exactly. Imoto esuka eBlue Mall ize la eBosman ibu 15 rand exactly. I had no idea. And mangithi ngiyabuka la ephasini yami ngino 10 rand ohlweza kusho ukuthi imali yami ibishoda ngo5 rand. So manje sengino 10 rand or extra. Wow guys, wow, shocking things happen in this world. I don't know how to feel about it, but I'm scared and I'm afraid. Ngiyasaba ngisho ukufona ngitshele ubaba wami because this is her mother that I'm talking about. Ngiyasaba guys, what if I can't believe because this is like guys uthi angazi I'm hallucinating or what. Subscribe to this channel.